Hallelujah. Amen. Glory be to Jesus. Amen. Sibonga inkosi evula umnyango bazalwane. Hallelujah. Amen. Awesibingelele kuyi-Sunday mhla ka-10 kuMeyi 2026 ngelihle igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Sibulisa kubazalwane abasibukela live ku-Facebook, abazalwane ababukela amavidiyo ethu ku-YouTube, siyabingelela kubona. Abazalwane abalalela ama-audio ethu, siyabulisa kubona. Hallelujah. Glory be to Jesus. Siyabonga ukufika kwenu bazalwane, kuyisibusiso kuthina. Hallelujah. Namhlanje usuku olukhethekile kakhulu bazalwane across the world, usuku lomama. Hallelujah. Happy Mother's Day bazalwane. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Happy Mother's Day. Kubo mama bakhona phakathi kwethu. Happy Mother's Day kubo mama basibukelayo. Happy Mother's Day kubo mama bonke across the world. Hallelujah. Wanga inkosi ingabenza kahle. Today we remember usuku lomama. Hallelujah. Abomama babaluleke kakhulu bazalwane. Amesibe utho abomama bengekho. Siwutho ngoba abomama bakhona. Hallelujah. Ngiyacela sigijime bazalwane siye emabhayibhelini ethu. Exodus chapter 2 verses 1 to 10. Hallelujah. Ngicela uyiphethe bazalwane in English verses called Exodus chapter 2 verse 1. Isihloko since the birth of Moses. Ifundeka kanje. About this time, a man and a woman from the tribe of Levi got married. 2. The woman became pregnant and gave birth to a son. She saw that he was a special baby and kept him hidden for 3 months. 3. But when she could no longer hide him, she got a basket made of papyrus reeds and waterproofed it with a tar and a pitch. She put the baby in the basket and laid it among the reeds along the bank of the Nile River. 4. The baby's sister then stood at a distance, watching to see what would happen to him. 5. Soon Pharaoh's daughter came down to bathe in the river, and her attendants walked along the river bank. When the princess saw the basket among the reeds, she sent her maid to get it for her. 6. When the princess opened it, she saw the baby. The little boy was crying, and she felt sorry for him. This must be one of the Hebrew children, she said. 7. Then the baby's sister approached the princess. Should I go and find one of the Hebrew women to nurse the baby for you? She asked. 8. Yes, the princess replied. So the girl went and called the baby's mother. 9. Take this baby and nurse him for me. The princess told the baby's mother, I will pay you for your help. So the woman took her baby home and nursed him. 10. Later, when the boy was older, his mother brought him back to Pharaoh's daughter, who adopted him as her own son. The princess named him Moses, for she explained, I lifted him out of the world. Hallelujah. Amen. Sizovana namehlo bazalwane, sicela umzalwane oyedwa asikhulekele.
kafushane nje bazalwane namhlanje uthando lwakamama, a mother's love. Hallelujah. Amen. Bazalwane last funda khona, it's a story about the birth of Moses. La iBhayibheli lisitshela about ukuzalwa kwakaMoses, ukuthi uma uMoses ezalwa uzalwa already there is a problem. Hallelujah. I-problem ekhona yesikhathi ukuthi uFaro wathumebuka wabona ukuthi there's a problem ekhona. Now the problem is the Hebrew children uma bezalwa bababaningi, uma bebabaningi bayagcwala, uma begcwala bazo overpower laba base Egypt. So they need that thing fanele ukuthi besiya stopwa. So ukuze ayistope rather uphile abantwana bamantombazana uma bezalwa, bathi laba babafana bese bayabulawa. Azuthi ilesikhathi esiphila kusona ngoba nathi kulesikhathi esiphila kusona we have a similar problem, a similar kind of a problem ngoba the agenda is also trying ukuthi kulane abantwana bazalwayo uma bezofika emhlabeni sekunezinto ekubamele iagenda yazo ukuba ibabulale iqede ngabo, so that we don't have a future. Amen bazalwane. So bathi bamantombazana bangaphila, bathi babafana ababulawe. It's either uyahamba uyogibela entabeni umphonsa phansi noma uyamthatha uyomphonsa emfuleni, ama-crocodile azomudla. Lithi iBhayibheli uma uqhutshekwa kuzalwa kwaba khona uputshuko bakhona, lithi iBhayibheli baqhubeka abantwana babafana babakhona until kwaze kwafika ekutheni noMoses bese naye uyazaleka. Manje balandwe-ke ama-midwife azokuzwa ukuthi ngazuthi kunabafana abatholakalayo baphila kanjani, ngoba the command was very simple, mabafe labantwana bangaphili. Befanele ukuthi kuyoripotwa kuthiwe naba abantwana babafana ababulawe, but laba baphila kanjani. Ama-midwife athuma iphendulela ama-Hebrew anamandla kunathi ayasihlula. Sithi uma sifika already umntwana usezelwe, so inkosi yathuma amasosha ukuthi aloku ahamba afuna ukubabulala. Lithi iBhayibheli umama kaMoses wanele ukumbona umntwana, wabona ukuthi muhle. Umebona ukuthi umntwana muhle, lithi iBhayibheli wathi angikwazi ukuthi ngiyonikela ngaye isinomi kanjani, angikwazi ukuthi ngiyombulala ngoba lo mntwana une-favor ehlukile. Yebazalwane kunalento esimbathiswe yona ogama layo liyi-favor. Now i-favor ihlupha ngani? Ihlupha ngoba most of the time abanye abantu bayayibona wena uyibona. Yingakho kwesinye isikhathi bakulwisa kangaka, it is because babona lento iphethe. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli wamfihla umntwana. Manje kwaba nenkinga ukuthi umntwana usefihliwe for 3 months. Now lithi iBhayibheli after lo 3 months umntwana esefihliwe wahluleka ukuqhubeka umfihlo. Ngoba kulo mhlaba bomama noma abantwana bethu sibafihla, kufika isikhathi la singasakhoni ukuqhubeka sibafihle. Kufika isikhathi la bazoba exposed to izwe. Kufika isikhathi la kuzobonakala ukuthi izwe liqhubwe kangakanani, ngoba izwe alimncenge umntwana ukuthi wena umkhulise kahle wamfihla kangakanani, but izwe lidila nawe according
phambili ngoba la ezweni akusiko kagogo la. Uma umntwana esehlule ukumfihla ubese wenza lento ubese umthungela ubhasikidi ngathi bengayokhuluma ku-auditorium egcwele abomama ngithi bomama anithungele nabantwana benu ubhasikidi. Lo bhasikidi nimthunge ngobhitumi nangenkotani ukuze amanzi angangeni, ukuze noma nimkhiphela to the river bank but ama-crocodile angakwazi ukuthi amudle umntwana. Lo mntwana abiyeleke emuva nangaphambili, lo mntwana asurround umlilo kaJehova. Uthi mawumkhiphela ngaphandle isithi asihluleke ukumthinta ngoba lo mntwana unento yasekhaya. Lo mntwana unophawu olumhlukanisa kwabanye abantu, avele kubonakale ukuthi lo usana uhamba nezulu akahambi yedwa. Kunemthandazo kamama empiyele, kunemthandazo kamama noma ngawuhamba kuphi bayasaba ukusondela kuyena ngezinto engalunganga ngoba bayasha kunomlilo omsarandile. Njengomama umthungela ubhasikidi. Wamthumela ubhasikidi wayomfaka, wathumela udadewabo uMiriam ukuthi ayoqalaza ukuthi kwenzakalani kwingane. Wahlala ekhaya. Ngiyacabanga azange amanga ahlale, ubehlele ethandaza athi noma ngimfake kwingwenya but asizumudla umntana ngoba usurround obhasikidi. Hallelujah. Ngoba wena Nkosi unaye. Lithi iBhayibheli ubhasikidi usaflota. Lithi iBhayibheli kweza indodakazi kaFaro izogeza, yathuma enye intombi zayo yathi hamba lapha kunento engiyibona ifloat. Kwahanjwa kwalandwa lento efloatayo. Uma kulandwa lento yamikiswa kuyena. Uma efike ithatha ivula ukhangwa ubuso balomntwana, ubona lo mntwana uyakhala. iBhayibheli wamzwela ngoba bomama ebazalwane abafana ngoba bomama kunalento yakhelwe kubona yozwelo, kunalento manje ezwelayo ethi eyinamzwela lo mntwana. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma semthathile umntwana wavela udadewabo wathi ngiyokufunela yini umuntu ozogadela yena. Lithi iBhayibheli wathi hamba umfuna. Umethi hamba umfuna uyahamba uyolanda umama kaMoses. Hallelujah. uMoses umekhula ukhulela eGibhithe, ukhula njengomntwana wenkosi, ukhulela ebukhosini. Uma ekhula aseGibhithe kepha umuntu omncelisayo, umuntu omphilisi, umuntu omgadayo umamakhe kunento ayitshala kuyo uMoses. Utshala i-identity ukuze uMoses azazi ukuthi ubani, ukuze uMoses azi ukuthi yena uyiHebheru akasiyo umGibhithe. Lithi-ke iBhayibheli yabazalwane wakhula uMoses. Uma uMoses esekhulile wathathwa wabuyiselwa kuFaro, kwindodakazi kaFaro. Umamakhe usevele emkhulisile, umamakhe usevele ukhokhelwe ngokukhulisa umntanakhe. Umntanakhe akafanga, umntanakhe usesindile. Umefika uthi indodakazi kaFaro ithi lo uMoses ngoba I drew him out of the water.
So ngimqamba igama ngendawo la mina ngimthole khona. Hallelujah. Uyakhula ngoMoses ufunda yonke into yaseGibhithe, yonke imfundo yaseGibhithe, but uyifunda with an understanding yokuthi mina ngubani, mina ngumHebheru. Ngoba lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kuke kwalwa umHebheru nomGibhithe. Lithi iBhayibheli uMoses wangenela umHebheru ngoba athi lo ingane yakwethu. Lithi iBhayibheli wathi uyaphuma ngelinye ilanga wabona umHebheru nomHebheru wathi ningali sibandawonye bathi thinathi ufuna ukusibulala njengoba ubulale lo. Ngoba already identity yakhe besekayitholile asekayithola from umama. Lithi ke bazalwane iBhayibheli umama uyabaqoqa abantwana bakhe ababeke ndawonye. Umama ufana nesikhukhukazi esifukamela amathwala. Kuthiwa ngelinye ilanga kuke kwenzeka kwabakhona umlilo, kanti uma kuba nomlilo kanjena kukhona isikhukhukazi. Kuthiwa washa umlilo washa ubuhanguhangu, na kuthiwa wathi mase kushile kwatholakala isikhukhukazi sesomelele. Kuthiwa bafika bavula bazama uqhaqha kulesikhukhukazi uthola ukuthi kunani kulesikhukhukazi. Bathuma behlola la ngaphansi bathola awunaka amaqhwane, la maqhwana washanga ngoba umama was covering them. Ngoba abomama ebazalwana abantu abafukamelayo, abomama ebazalwana abantu abavalayo. Hallelujah. Yingakho umama akakwazi ukumkhohlwa umntana wakhe ngoba initially vele umama uyayinetshali impilo. Initially uyena umama efanele ukuthi anakelele umndeni wakhe. Umama ifamily yakhe izaqala. Hallelujah. Umama ekhona ekhaya, umama uletha intokomalo, uletha imfudumalo ngoba umama umuntu wewonke, akwazi ukubamba ikhaya ngoba linomama. Yingakho umama ekhona lelo khaya linemfudumalo. Ikhaya lebazalwane ikhaya ngoba kukhona umama. Uma sifunda imbalo siyathola ukuthi abomama kahle kahle bazalwane abantu bemfihlo. Okokuqala lokho bayafihla abomama. Kuthiwa ngale ebazalwane omunye umama wathi esesedlule emhlabeni eseshona walokho esho njalo umama athi phezu kwewodrobe, athi phezu kwewodrobe. Ngoba phela ukwazi ukuhamba ungakakhulumi ukuthi ufihlele. Hallelujah. Abomama badaliwe ukuthi kuba abantu abavalayo abafihla. Yingakho ebazalwane ekhaya kahle kahle most of the time awukwazi nanokwazi imfihlo zekhaya ngoba abomama bathwele imfihlo enzima zekhaya. Hallelujah. Kunezinto umama beyangayikhuluma maqeda uqhuma isitampo. But ngoba umuntu ofihlayo uyavala umama. Abomama abantu besacrifice. Umama ukuncamela ukuthi into kunokuthi ebantwaneni bami ngamane ize kumina. Ngelinye ilanga umama usekhaya uyezwa ukuthi indoda yakhe seyindala, indoda yakhe ayisaboni. Lithi iBhayibheli uyezwa uRebecca ukuthi indoda yakhe ifuna ukukhipha isibusiso, ibusisa uJakobe. Lithi iBhayibheli wagijima ufuna ukukhipha isibusiso manje abusise uEsau. Wagijima umama wabiza uJakobe wathi hey buya wena Jakobe hamba olanda lapha isilwane ngizosihlaba mina ngenzela ubabakho isilobela ngendlela sithanda ngayo uzambusisa.
wabuza umfana, mama mangifika kubaba, ubaba uzobona ukuthi akusini, instead of ukuthi akhiphe isibusiso bese ubaba akhiphe isiqalekiso. Wathi khuleka mfana, leso siqalekiso asiwela kuwe, but leso siqalekiso siyowela kimi, but lesibusiso uyasilanda. Ngoba uma kunendlela zakhe, uma kuchazwa baye bathi ebazalwane ngokwendalo thina sinamasense awu-5, but umama unale sixth sense ekwazi ubona into iseza le, athi loba uthando lomuntu lo akezi ngendlela right. Bese-ke nawe-ke uba ukhanda oluqinile, uqinisa inhloko lokuqhubeka, bese uyalimala ngoba umama ukutshelile kunalento eyizwe egazini ukuthi nake kulungela. Kunomama eBhayibhelini igama lakhe uNaomi. Lithi iBhayibheli bazalwane, ngelinamke wacela abomakoti bakhe, wathi bomakoti bami hambani nibuyele kwabakini. Wacela umakoti wakhe uRuth, wacela umakoti wakhe uOrpa, wathi buyelani kwabakini ngoba mina kusekho into engangisiza ngayo. Indoda yami number 1 ifile, number 2 amadodana ami afile. If bengashada kusasa ngithole enye indoda, angikwazi ukuhlala la nithi ngizolinda ukuthi amadodana amakhulu. Hambani kwabakini. Lithi iBhayibheli uOrpa wavalelisa wabuyela kwabakubo, but uRuth wanamathela kuye. Lithi iBhayibheli uthe uRuth ubesenamathele kuye, wahamba naye wabuyela eBhethlehema emzini wesingo. Lithi iBhayibheli wanele ukufika lapha emzini wesingo, wathi nangu nawo, wathi ningasambizi ngonawo, mbizeni ngomara ngoba the Lord has dealt bitterly with me. Ngiphume ngigcwele sengibuya empty. Lithi iBhayibheli wahamba wayohlala noRuth umalokazana wakhe, ngoba uRuth wathi kunento esengiqaphele kulo mama, mina kahle ngwakwabo wami, but sengiqaphele ukuhamba kwakhe. Ngoba yebazalwane singabomama noma ningabomama bazalwane, fanele ukuthi uma nihamba kule ndlela abantu baqaphele ukuhamba kwakho bese bayamfuna uNkulunkulu wakho. Bangathi umama uyathandaza esontweni but la ekhaya uwenini. Asimazi lo nkulunkulu yini awubadla abantu befamily yakho, awudli ingane zakho zimfune lo nkulunkulu wakho. Uma sizomlandela zithi lo nkulunkulu mina ngamfana ukuthi ngamcelebelene ngamthola kumama. Glory be to Jesus. Ufana noTimothy, uthi uPaul umebhalela uTimothy, wena wamkele ivangeli, levangeli owalamkela ngaqala kugogo wakho uLuwisi, lehlela kumama wakho uEunice, from uEunice langena kuwena. So wena fanele ubambelele kule vangeli owalithola, ngoba le vangeli lo washumayeza bekade umama okuzalayo. Hallelujah. Abomama abantu ababeka ifamily yakhe eqala. Abomama ba very territorial. Abomama ba very protective. Hallelujah. Glory be to God. Ngelinye ilanga wathi uIsrayeli mele ayodla izwe, wathunyelwa ama-spies. Lithi iBhayibheli wathi afika ama-spies wadibana nomama oyi-prostitute, igama lakhe uRahab. Lithi iBhayibheli wabamkela, bangena ekhaya lakhe bayolala kwakhe. Lithi iBhayibheli uRahab ubefika ekhulumana lamadoda, uthi uNkulunkulu wenu sizwile ngaye, sizwile ukuthi uNkulunkulu wenu womisa ulwandle, sizwile ukuthi uNkulunkulu wenu impi uyayinqoba, siyazi ukuthi ngiyazi mina ukuthi naleli izwe esihleli kulona uJehova vele uzolinqoba, uJehova umefile la vele uzobhubhisa. But ngicela into eyodwa kinina, ukuthi uma niza nizolidla lelizwe, umndeni wami ungafi, indlu kababa ingafi, sesenomama nobaba nabantwana basekhaya, ifamily yami yonke iphelele. But ngicela ninikeze i-assurance yokuthi ifamily yami ayikufa.
lithi iBhayibheli bathi kuyena siyafunga namhlanje ukuthi uJehova nala sikulale uma kungenzeka ukuthi ifamily yakho ife, but sicela into eyodwa, oqa wonke umndeni wakho ubeke endaweni eyodwa, ubeke la umndeni wakho wonke ulamaqeda efastereni la usikhipha khona ulengisa intambo ebovu, ngoba leyo ngoba uyisayi kithina ukuthi la kuyengakhona intambo ebovu asingufika sihlasele, ngoba umama yebazalwane olengisa intambo ebovu ekhayeni lakhe okuyigazi likaJesu uyalivikela ikhaya lakhe, sithi sitha sizogada kutholakala ukuthi ey'nsikeni zomnyango kubhekwe igazi, ingelosi yokufa ingakwazi ukungena, ngoba la kunabakaJehova, la kunabakhulekayo, la kunabathandazayo. Isitha siyadeda ngoba umama ulimele ikhaya lakhe, ulimele ngokuthi aguqe emadolweni, umama indawo yakhe uyayazi, ujwayelene nedolo, umama umuntu womkhuleko uyalikhulekela ikhaya lakhe. Hallelujah. Abomama bazalwane kumele sibaphathe kahle. Hallelujah. Mina bangixaka laba abashaya omama. Hallelujah. Awukwazi ukuyoshaya umama, awukwazi ukubeka isandla sakho umama. Hallelujah. Ngoba umama uyayinetshara impilo. Hallelujah. A mother is a nature. Umama impilo uyinetshara ingakabi khona. Hallelujah. Tina into esixhuma nabomama sijonwe inkaba, sathi singakabikho, sathi uJehova sasibumba la inkabeni, uJehova wafaka wasixhuma nabomama ukuze lo mama akudlayo nathi bese siyakudla. Hallelujah. Umama uyayinakekela impilo, uyinakekela ingakabi khona, ayinakekela impilo iziphele. Umama is always there. Amen, yazalwane. Amen. Umama is always there. Hallelujah. Amen. Angifuna ngelilodwa ilanga udebesele indima efanele ukuthi uyidlale, nendima ungazilimithi. Hallelujah. Glory to Jesus. Whether uNkulunkulu has blessed you ngomntwana ngabantwana, whether abantwana uJehova bakuphana, be a mother. Amen. Hallelujah. Amen. Nature life, that's what you are called for. Kunezinto ozozenza wena omunye umuntu engeyakhona ukuthi azenze, ngoba kunento wena ekutshelayo ukuthi take care of impilo. Khumbula ngelinye ilanga abazalwane bahamba bonke abafundi bakaJesu. Uma behambile bonke abafundi bakaJesu, lithi iBhayibheli esiphambanweni kwabonakala umama kaJesu. UJesu ehamba eyobethelwa, bekade khona umama kaJesu. Umama kaJesu waba naye uJesu kwaze kwaba segcineni. Noma uJesu esevukile, lithi iBhayibheli umuntu awayibonakalisa kuyena, wayibonakalisa kumama wakhe uMaria. uMaria wafuna ukumthinta ngoba abomama abantu bama-emotions, abomama abantu bethatha. Hallelujah. Ngikhumbula noRispa elithi iBhayibheli bazalwane, ngelinye ilanga kwathi sekule wabantwana bakhe uRispa wahamba waya entabeni lapho bakade babekwe khona, wafika wandlala amasaka ukuze inyoni zezulu day and night elikhona ukuthi inyoni zezulu zingabadli, zingadli idumbu zabantwana bakhe. Wahamba wayalapha wayophebeza, wasusa inyoni ukuthi inyoni zingasondeli, ngoba umama
always kunalento ethi but laba bantwana babo. Omunye umuntu uyenzeka angaqondi ukuthi umama wayenza lento ayenzayo, umama wayanqamela ukuthi yena ngafi thina sihlale sidlile, umama uhleza nalento ethi laba bantwana bami, uma ngiphuma ngizama ngiyozamela abantwana bami ukuze bangalali bengadlali. Uma uyaprovide ekhaya ebazalwane sidla nje ngoba umama uyasiphekela, umama uphinde futhi asimbathise namakhaza singawezwa ngoba umama ukhona. Tina singabo baba singayithenga igrocery ibe khona ekhaya, but umama uyowaziyo ukuthi kahle kahle namhlanje solala sidleni. Ngoba wena ufika lapha esitolo uthenga ibraypek. Hallelujah. Wena uthenga ilokhuzi fried chicken. Uthi usuyithengile ibraypek, mawufika naye ekhaya bese umama aguqula isimo sayo ayenze ibe fried chicken ukuze izodleka. Hallelujah. Glory be to Jesus. Siyabonga kubo mama bazalwane, we really thank them. Badlala indima enkulu nebalulekile. Hallelujah. Glory be to Jesus. Ngicishe sengiqedile bazalwane, ngifuna ukugcinana nabo. Kuthiwa bekade kukhona kwenye indawo abantwana, nabazi abantwana bazalwane banokudlala lamagame wabo amasiko. Kuthiwa kuleyo ndawo ekade kunomama, lo mama umbuka ubekade engabhekeki kahle, engathandeki, but yena awumuntu right lo mama. Hallelujah. Kuthiwa labantwana badlala i-contest ngelinye ilanga, kukhethwe kuthiwe sizoqala ngokuthi sikhethe umama omuhle kunabo bonke la endaweni. Bathi sizokhetha sonke, bakhethe bonke abantwana umama omuhle kunabo bonke la endaweni. Ubese kuyahamba kufike kutheni kukhethwe umama omubi kunabo bonke la endaweni. Manje lo mntwana kube sekukhethwa umama wakhe njengomama omubi kunabo bonke la endaweni. Kuthi sekhethiwe kanjalo ahamba ekhaya, umefika ekhaya angabi kuhle nje kumama, umama abona ukuthi hey namhlanje mntana unento wrong ngaye, khona okungekho right ngaye, ambuze mntanami kwenze njani. Mntana lo yashona le, mntanami kwenze njani. Yagcina khulumile umntwana wathi mama ingiphatha kabi le ndaba, mara angazi ngitshele kanjani, mara ngizogcina ngitshela mama mina nabangani bami siye kahle sesaba ne-competition sadlala kwabese kuyakhethwa mama. Manje siqale ngokukhetha umama omuhle nabo bonke la endaweni. Manje mama ngiyadabuka ukutshela mawami ukuthi wena sikhethe njengomama omubi nabo bonke la endaweni. Lo mama wake wathi be taken aback, wathi mntanami ngiyabona ukuthi sefika isikhathi sokuthi kunento efanele ukuthi ngikutshele yona. Bengithi mhlambe ngilinde ukhulakhule, but
ngiyabona ukuthi sefika isikhathi sokuthi ngikutshele. Ngelinye ilanga mntanami ngoba la sihlala khona bebangakafaki impompi sasiwasha ngale emfuleni. Manje ngelinye ilanga ngiwasha nganake lutho ngitshela ukuthi ulele wena uselela endlini. Ngalokho ngiwashe njalo ngathi nje ukunele ukuvusa amehlo ngabona ukuthi kunentuthu ephakamayo. Ngakhumbula ukuthi manje ngathi ubheka kahle le ntuthu ngathi qhamuka ngala ngihlala khona. Ngagijima mntanami ngeza ngasondela ukuthi ngizobona ukuthi le ntuthu ivela kuphi ngoba ngazi kahle ukuthi ngushiye ulele. Ngithe uma ngifika mntanami ngathola ukuthi lento bekade ngitshela bekade iqinisile bekade right ukuthi ikhaya lami lelishaya. Mntanami baye bazama ukuthi bangibambe but ngikhumbula kahle ngalelo langa ngathi bekade kuyizolo bathe bayangibamba i-passport lele bekade ngigqokile mntanami lasala ezandleni zalo bekade athi uyangibamba. Ngagijima mntanami umlilo uphakeme ngagijima ngayongena kunjalo ngicabanga wena ngizwa ukuthi uyakhala ngafike ngamthatha ngakusindisa. Wengibona namhlanje ngimubi kangaka mathande kangaka ngasha mntanami ngisindisa wena umlilazana uthole bathila ngapi la azobha mina nobungangitheka namhlanje. You are what you are all because of